izwi letulongo bona bakhuphuke balishiye lelizwe awulelizwe bona bangcwele sebeyakuliswa izwi awuletulongo bona bakhuphuke balishiye awulelizwe ayayala izandla zethu siyakubanjwa inkosi masisuka thina silishiye awulelizwe ayaya izandla zethu siyakubanjwa inkosi uqobo masisuka thina silishiye lelizwe ayayaya izandla zethu siyakubanjwa uSmaragdu uqobo lwakho ayayaya masisuka thina silishiye lelizwe ayaya izandla zethu siyakubanjwa inkosi uqobo masisuka thina silishiye lelizwe abangcwele sebeyakuliswa izwi letulongo bona bakhuphuke balishiye lelizwe ayaya izandla zethu siyakubanjwa inkosi silishiye lelizwe izandla zethu siyakubanjwa inkosi uqobo masesifika ngalena masesifika ekhaya silishiya lelizwe izandla zethu siyobanjwa uSmaragdu siyobanjwa ingadlandlana siyobanjwa uJesu Kristu masisuka silishiye lelizwe Jesu fika kuseni sebethi bakatile ngawe ebusuku afike kuseni ezokuphama dlamasha Jesu fika kuseni sebethi bakatile ngawe ebusuku abantu afike kuseni ezokuphama dlamasha. You know the song now? Ufike kuseni sebethi bakatile ngawe ebusuku afike kuseni
Samasha. Yes, Jesus. Sebeti bakatile kawe ebusuku. Jesus. Afike kuseni ezokuphama samasha. Fike kuseni Just ufike kuseni. Oh kodwa fike uJesu akuphama samasha. Lani hlobo sikubalekela yena uyafika uJesu. Fika kuseni uJesu kuphama samasha. Ziyekeni izihlobo sikulahlise ebusuku. Yekela abangani bahlehle vele isebusuku. Yekela ubuhlungu bukuhle vele isebusuku. Kodwa ekuseni uzofika uJesu akunike ithemba elisha, akunike namandla amasha. Wena ungakhathazeki, bayekela bakudele Jesu ufike Sebeti bakatile ngawe afike kuseni ufike kuseni. Sebeti bakatile kodwa fika uJesu kuphama samasha. Lalela ngutshela indaba kufana noShadrach, Meshach and Abednego. Bathi kuNebukadnezari noma ungasifake emlilweni kodwa khenge sikhothame. Akhenge simkhothamele wakuThixo. Nayi indaba bathe sebebafakile echibini lomlilo wasekuvela indoda yesine wafika uJesu